Ngiyayibingelela ihamente yonke abangcwele. Uzokhulunywa ngesilwane sezilwane sasesilweni. Ngolunye usuku uJanuwari siyasebenza phezulu kwentaba. Silungisa uguqa umagumbamane induna eyayisiphethe lapho umfundisi Mathunjwa ongasekho. Sesiyasebenza ke njengemihla siyathunga. Ngangiluka imbombo kwafinyeliseka ukuthi phezulu sekufakwa ikhukho kwasekuthiwa ngigibele futhi ngishiyela ngiye phezulu. Kade inkomo ngesabatha ihlabe unzama lo sengumfundisi wayeseya eMantobela esibhedlela. Mase ngiba phezulu kanti kuzoswelakala ozokhipha ilathi. Ebesiphuma into kaMayekisa ifike ime ngenhla kaguqa. Ebesikhomba omunye umshumayeli ukuthi akasondele eze kuyona. Esesondele eqhaqhazele lo mshumayeli ngiphezulu lapha sesimile manje akusebenzeki uShembe memela. Ma eyibikela umshumayeli ukuthi ucela eyomkhiphela ilathi. uShembe akamdimanda umuntu ukezenze uShembe uthi akalutho okunomuntu ebese yagibela umuntu phezu kaShembe. Usethi ke ngiyacela mshumayeli ungikhiphele ilathi. Yayisiyakhala umshumayeli wathi awubaba izandla zivumi njengangiqhaqhazela nginalesifo sokuqhaqhazela. Ngempela wenjalo. Wayesethi oh. Wayesekukhomba omunye umshumayeli. Weza umshumayeli uthemefika la wamcela futhi. Wathi baba amadola kasavumi. Ngizolimaza umsebenzi wakho. What oh. Wayesebheka phezulu. Wayesethi Nkosi. Ngaqala ngabuka oseceleni kwami. Ngabuka ngapha kwami ngoba sasebathathu phezulu. What was? Wathi lo munye umshumayeli wathi lo munye umshumayeli la inkinga. Iyaba ke khona ke inkinga. Nabantu banenkinga abantu emhlabeni. Ngoba uma uke wathunywa uShembe uvelelwe kubantu. Engingazike noba kufanele yini uShembe ezithume. Kodwa bekhona abantu. Ingikhathaze into enjalo phakathi kwabantu. Egcine sekhodwa umuntu ukuthi kondena uzeleni. Nokuzela ukuthi ebheka abathunywa uShembe la. Hayibo. Yayisiyenzeka ngehla. Ngathi ngiguqa phambi kwakhe wathi hayi wena nobe kanjani ngeke uphike lutho.
uyangena inkinga emqondweni ngisaba umuntu ngase ngicabanga la ngiphuma khona ukuthi ubaba wangifaka enkingeni ngiyokhuluma ngoze ngikhihliza amagwebu ngoba kuyakhulunywa ngase ngithi inkosi yamakhosi wathi lalela-ke uzokhipha iladi ekuseni ntamba soze sivale la umhlangano sibuyele ekhaya ungathinti lutho uzwe kahle ngathi baba wathi uzwile ngathi baba waphinde kwesithathu uzwile ngathi baba ngoba ukhona uluthuli ekhaya ngase ngilalela lokho kufanele liphume iladi ngase ngiyakulona ngalikhipha ngingakayi kulona ngase ngicabanga ongiphethe cabanga umuntu kunoShembe inkinga la kusathiwa amadoda la okunoShembe sabe se ngiya kwenye yendoda engiphethe ngathi ezulwini sekuthiwe kwathiwa wathi uyokwenzani la ngathi ngiyacela sihambe siye kuNkulunkulu wathi konje nenyanga izulu yakudonsa kanje wayesekhumbula nje izinto eziningi ngoba angikhohlwa kodwa engenze nje ungathi ngiyakhohlwa kodwa ngikhohlwa ngoba esikuzela sikakakwenzi sizela ukuzobheka abanye abantu umsebenzi kaNkulunkulu ulimele ulinyaza ukubheka abanye abantu sebebe bakhulu ngaphezulu kaShembe emqondweni yethu manje ngedlula kulokuqala ngiye kwesibili kanti usethumele ingane ukuthi akambize wesibili mayefika naye fike kugibele ngithi asambeni siye phezulu uthi hayi asazi ukuthi ufunani wena kodwa sofika ekhaya safika oshuthi nje ngumuntu onganaki mina ngeke ngamnaki umuntu kodwa ngibe ngimnakile kodwa ngingamnaki ngoba engikwaziyo ngeke angenze lutho mangavumile uShembe nabakithi njenganala kunjalo kuyakhelwana la kodwa ngizidulele umbuku umuntu lo ukuthi kuhlakaniphile lo kodwa ekugcineni ngeke abone lutho ngabe sengiyolikhipha iladi kwathi 3 days ngilikhipha ngilifaka kwase kuba khona imvume yayikude nje nami uNkulunkulu nje usangiphile lawo madlebane ngangikude yayisifikelela la madoda akhuluma kanje ngase ngidamzwa nginamisa ngoba ngikude ngisezane la yakhuluma la nangisazoshona phansi lapha enhlangazi ngishone phansi ngidlule la kwakumiwa khona negubhu makuyiwe emgidini ngizwe into lapha ethempelini ngase ngiza sengiyacabanga iplani ekuseni kwakusekuseni ngiyacabanga iplani ngizoyenza emini ngafika ngalibeka ngalikhipha ngaliphindisela khona endaweni yalo
U10 ntambama mazithi 5:45, 6 ngangiqoqa ingubo zami ngiyaphansi emdloti ngiyowasha. Wathi umnewethu, hayibo usibonile isikhathi? Ngathi wemnewethu asambeni sowasha isikhathi right. Sase siyaqoqa nomnewethu ingubo sashona phansi ebridgini emdloti. Safika emdloti ngazimanzisa zonke ingubo zami ngashiya ibheshu lami wayisememeza kwakusekhona uSifisi wayeseyamemeza phezulu, lalela lalela kufune kundlovu wasembumbulu uyafunwa inkosi. Ngase ngiqwile emanzini. Phela mawalusa kodwa mawungalusanga ungazi ukuthi uzokwenza njani. Manje lana siphethwe nabantu abangalusanga. Manje uthi uyabuka ukuthi lo akazange efunde eShobeni high. Manje ubona okay sekufanele ngikhiphe lokwaphepeshe baseShobeni high. Waphinda okwesithathu, waphinda okwesihlanu wasuka emanzini. Ngase ngiyabophela suka ngejubane seku-7:15. Ngase ngihlaba ngejubane ngiphikelele phezulu. Angizange ngime ndawo. Ngoba ngangakhiwe nje ukuthi ngiyaphila. Namanje ngiyaphila. Amen. Ngoba ngaqeshile. Sangasuka nje ngejubane kanzima kabi. Ubona hayi khamba kanti indoda iyahamba. Ngathi ngisemthombeni kababa zaziphuma izingane la. Zathi nanku lo akokumyekile. Kwangathi angizwa lutho, kwangathi ziyangibasela ngejubane. Ngathi ngifika ngiguqetsheni. Awunasi isilwane sehla senyunga siyantata sibambelele esifubeni ngathi Shembe ngizoshawa ngempela. Ngacabanga ngangino-20 rand kuphela ephaketheni engangizobuya ngawo. Ngukade endleleni. Ngathi ngiza kuyena ngawukhumbula ngabese ngawubamba ngawubeka ekhanda. Wathi ya. Sofike. Ngathi baba, wathi kwenze njani? Ngathi awu Nkosi yami. Wathi hayi ngiyazi. Ngiyazi. Kuthi uzobanjwa wena. Akuzobanjwa wena kubanjwa mina. Ngoba umuntu osiza mina akafuneki eduze kwami. Wathi lalela ngikhiphele iladi manje. Ngoba ezulwini amagumbamana athandaziwe. Ulikhiphe ubusuyalibuyisa ubusuyagcina ukuliphatha. Kuze befake othandwa yibona. Ngase ngiyalikhipha. Ngahamba. Awu yaphinda imvunga. Kwathiwa nawo. Oh nawo. Usesihlaliseka kangaka. Lo. Wapho ngizomusho nokukhona intombela.
waphendula uNtombela kubona wathi angithi nini kade nikhuluma kukhona into embi kabi yokubukelana phansi la esontweni lento engafanele efanele ukuthi ngaso sonke isikhathi ufuna ukuthi uzengane wena usuyithola ngase ngiyadlula adlula esixukwini ase ngiyongena alfaka ngase ngihlala ngilinda ngase ngiyaqedwa ngiyathatha ngiphindisela endaweni yayo wayise eyabonga umuntu omdala wathi ngiyabonga inkosi izibusise ngathi baba ngase ngiyama ukukhipha ilati ngeke ngisaqhubeka ngoba uthe ubaba sithi qaphu inkosi busise nekuzwile.